Mandate. Read with me the book of Judges, chapter number 13. Let me read verse number 1, verse number 3, verse number 4, 5. Now Israel began again did what was evil in the sight of the Lord. And the Lord gave them into the hands of Philistines for 40 years. And there was a certain man of Zorah, of the family of the Danites, whose name was Manoah. And his wife was infertile and had no children. And the angel of the Lord, if you can push that for me, and the angel of the Lord appeared to the woman and said to her, "Behold, you are infertile and have no children, but you shall conceive and give birth to a son. Therefore, be careful not to drink wine." That is verse number 4. "Therefore, be careful not to drink wine or other intoxicating drink, and do not eat anything unclean." Verse number 5. "For behold, you shall conceive and give birth to a son, no razor shall come upon his head, for the boy shall be a Nazarite, dedicated to God from birth. And he shall begin to rescue Israel from the hands of Philistine." Now let us jump to verse number 24. "So the woman in due time gave birth to a son named Samson. And the boy grew, and the Lord blessed him. And the Spirit of the Lord began to stir him at times in Mahaneh-dan between Zorah and Eshtaol." Ukuzalwa kukaSamsoni. Abantwana bakwaIsrayeli babuye benza okubi emehlweni kaJehova. UJehova wabanikela esandleni samaFilisti iminyaka engamashumi amane. Kwakukhona umuntu othile waseSora womndeni wakaDani ogama lakhe lalinguManowa. Umkakhe wayeyinyumba engazali. Ingelosi kaJehova yabonakala kowesifazane yathi kuye, "Bheka-ke uyinyumba awuzali, kepha uyakukhulelwa uzale indodana. Ngalokho ake uxwaye ungaphuzi wayini naluphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo, ngokuba bheka uyakukhulelwa uzale indodana. Impuco ayiyikuthinta ekhanda layo, ngokuba umntwana uyakuba ngumnaziri kaNkulunkulu kwasesizalweni, uyakuqala ukusindisa uIsrayeli esandleni samaFilisti." Verse number 24 and 25. Owesifazane wazala indodana waqamba igama layo ngokuthi uSamsoni. Umntwana wakhula, uJehova wambusisa. Umoya kaJehova waqala ukumqhuba eMahane Dani phakathi kweSora neEshitawoli. Amen. Thank you. We can close our Bibles. When we started this month of the Lord, the month of dominion, I said to you, bazalwane, Genesis 1, verse 26, 27, and 28, we are sithola a picture, uNkulunkulu enomhlangano ukuthi asakheni abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Wayese uNkulunkulu eseyaqhubeka ku verse number 27, wabadala owesilisa nowesifazane, wayeseyababusisa, he blessed them. Then we have discovered ukuthi a blessing was an empowerment for success. Then bese liyaqhubeka iBhayibheli lithi he spoke to both of them, male and female, owesilisa nowesifazane, and he said, "Have dominion on earth." Hi Emma, don't worry, 30 June we are praying. Then he said, "Have dominion on earth. Subdue the earth. Multiply on earth. Replenish on earth." Now, sase siyafunda, bazalwane, ukuthi it means we were born for dominion mandate. Kusho ukuthi sazalelwa ukubusa. Cela ungitshele seduze wakho ukuthi wazalelwa ukubusa. You were born for dominion living. Now, in chapter 2 of Genesis, we find God forming Adam and Eve. And he gave them umyalelo othi, "You can eat everything that is in the garden." Sawubona, pig. "But the tree in the middle you must not eat." That was God giving them the blueprints of their journey in faith. That was God giving them consecrations in their faith. And then iBhayibheli bese lithi njalo ekuthambaneni kwelanga God will come and visit them. Kusho ukuthi kwi-consecration there is ukuhlala noNkulunkulu. In other words, in the design of man who will have dominion, lowo muntu udesignelwe ukuthi ahlale ehlala nobani, bazalwane? Kusho ukuthi ayikho i-dominion living if you don't spend time with God. Why he was visiting them every evening? For fellowship. He was visiting them every evening to speak to them, to give them his heart, to tell him what he thinks. That is why when the animals zihamba phambi kuka Adam, Adam waziqamba amagama njengalokhu kusengqondweni kaNkulunkulu. So the factor number one for dominion living is consecration. Somebody say consecration. When we are talking of consecration, we are talking of being set apart for the Lord. Hallelujah. When you reverse a bit, the Bible says Adam nor Eva, they were placed in the east side of the garden. That is in Genesis chapter number 2. They were placed in the east side of the garden. And the scholars are saying the east side of the garden, impumalanga yengadi i-Edeni, yayisho to be in the presence of the pleasures of the Lord. Hallelujah. So when a man, a male and female were formed, they were both introduced in the presence. There is no dominion living when you don't know the presence, when you don't have time for the presence. So that is why the factor number one for you to have dominion is to have time for consecration. Ukuba nesikhathi to be set apart. Hallelujah. Please buza umakhelwane unalo yini ithuba noNkulunkulu. When we grew up, ogogo wawuthi makuhlangene ubezwe bethi ithuba lokuthandaza unalo. They were talking about the consecration. Do you have your own time with the Lord? Time with the Lord. Time with the Lord. Now, in chapter number 3 of the Bible introduced a mess that is caused by an enemy. Number one, for the first time in chapter number 3, we are discovering why he said subdue. Because when he told us in chapter number 1 that subdue the earth and have dominion, he did not tell us why we have to subdue the earth. Mayethi nqoba umhlaba akasitshelanga ukuthi siwunqoba kwini ezobe iqhamukephi. But in chapter number 3, we are being introduced to an enemy that we have to conquer. Somebody say conquer. Somebody say subdue. Now, masifika chapter number 3 of Genesis, we are introduced to an enemy, and an enemy comes in the body of a snake. It means an enemy can come in any form and in any shape. But he decided in chapter number 3 to come in the body of a snake. Uma ungiphikisa, isitha sifika noma imuphi umzimba. Ku-chapter number 3 safika ngomzimba wenyoka, kodwa uma uJesu esezoya eGetsemane, isitha safika ngomzimba kaPeter. Isitha siyafika ngawo noma imuphi umzimba. Angiphinde ngikhulume nabazalwane, okwakho akukona ukuzonda isitha kodwa ukunqoba. Touch your neighbor and tell them, "Subdue." Okwakho akukona ukunyanya isitha, kodwa okwakho ukwenzani? Isitha safika kuJesu ngomzimba kaPetro, aqeda ukuthi, "Phezu kwaleli dwala ngizokwakha ibandla." The same Peter umuza uJesu ethi, "Get ye behind me, Satan." But in chapter number 3 of Genesis sizwa kuthiwa kwaqhamuka inyoka, kwaqhamuka inyoka. The snake approached Adam, Eve rather, not Adam. The snake approached Eve, because when it says a devil, when the enemy, you must understand this thing about the enemy: the enemy is cunning. He's not clever, he's cunning, he's cunning, he's cunning. That is why with consecration you get wisdom so that you can deal with the cunning enemy. And ngeke uze ulunge kulolu hambo if you are not full of the wisdom of God, because the enemy is cunning. It means he can come with any body, with any shape, and listen, he will find an entrance. So in Eden, kulomndeni obizwa ngokuthi wase Eden, kuleli bandla elalibizwa ngokuthi lase Eden, ma kingdom citizen, isitha sabona umnyango kungeyena uAdam, kodwa umnyango kuuEva. Please touch your neighbor and say, "Don't be a door for the enemy to enter this garden." In your family, don't be a door. In your church, don't be a door. In your employment, don't be a door for the enemy to enter. Because the enemy, the Bible says, he is rolling, roaring like a lion, checking for someone that he can devour. USathane uyazula zula. Wenza njani, bazalwane? That is why umzalwane ongenalo ithuba nenkosi uyashesha ukubanjwa abazulazulayo. In the spirit there will be never a vacuum. If you don't have time for consecration, for being set apart, if you don't have time for being with the Lord, the enemy will find time with you, because he is roaming around. So Sister Thembi, he went to the garden and he found a door, and the door was called Eve because of her ignorance. Kusho ukuthi uSathane mayizongena ubheka lo mzalwane ongenalo ulwazi. Ufuna ukungena kuSathane. Ufuna ukungena. Uma umzalwane engazi ukuthi ulimi lunamandla, u-ignorant of that fact that there is power of life and death in her tongue or in his tongue, ulisebenzisa isinoma kanjani ini ulimi, then isitha masifuna ukungena singena. Bayangizwa kodwa abakholwayo? Bayangizwa abakholwayo? Umzalwane ogcwele iy'ndaba nokulanda, ukuze bazalwane, uma ukhuluma nomuntu, uthi uma uqeda ukukhuluma naye kube ngathi khona into, khona ingubo esukile kuwe, uzwe usindelwa, uzwe inhliziyo yakho engathi ixebukile. Lowo mzalwane uEva, uEva, uEva. Une-ignorance of how sharp the tongue is. That is why ekhuluma noma yini. That is why exoxela nanezinto we bazalwane, ukuthi uphume enkonzweni, umzalwane akutshela isigaxa siqeda inkonzo yonke. Ulizwe izwe beligcwele enhliziyweni nje, ulizwe liphuma. Lowo muntu bani? UEva. So inyoka yabheka bani? Khulumani nami, inyoka yabheka bani? No, don't take it. Don't take it ngalendlela yalabantu bepatriarchy and narcissists and those who hate women. Don't take it with that. Indlela yabo ithi umuntu wesifazane vele nasekuqaleni uyena wasifake inkinga. No. Inyoka yabheka umuntu o-ignorant. Kube kwaku Adam o-ignorant, yayizongena ngaye. So inyoka ayibhekanga igender. Yabheka o-ignorant. And what made Eve to be ignorant, ingoba kamzwanga uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu wayeziwe ubani? UAdam. Hello? Hello? Singahlala sonke Eden, kodwa kube khona ozomuzwa. Hello, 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 hello. Yes. So inyoka ayibhekanga nje igender. Yabheka ignorant. If you are ignorant of what God has said in his word, you will be a door for your family for the snake to enter. So inyoka yafika, yazi angikho lapho namhlanje bazalwane. Inyoka yafika yangena ngoEva. Yathi masingenile ngoEva, yafika kuEva yathi, let me show you why, let me substantiate my case, why I am saying the snake had to choose someone with ignorance. Okay? It because in the constitution, God, when he spoke, he said, "Do not eat the tree that is in the middle. You can eat everything else, but do not eat this one." Eh? Because it's a tree of life and death. But when the snake comes, he says, "Ushilo yini ukuthi manidla nizofana naye?" Kwi-constitution bengashiwongo ukuthi sofana naye, ngoba vele kuvesi number 26 ubesethe asibakhe abantu bafane nathi. Hallelujah. So lo ignorant useyaphendula ke. Sithi ke inyoka, "Dlana." Kuthiwa wasithatha isithelo wadla. Wayeseyahamba wayodlisa nalo obe ne-information, ngoba umuntu mayisengenwe yisitha uba namandla oku-influencer. Kanti lisho lani iBhayibheli ukuthi ukuziphatha okubi? Langidina kabi leli vesi, langidina kabi mina leli vesi. Lethi pheke ivesi, ukuyiphatha okubi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Ngazibuza mina ukuthi kanti yini kungabe ukuziphatha okuhle okwazi ukudilute ukuyiphatha okubi? Lo onoku lona ongenwe yisitha unamandla okuya ngisho kulo ogcwele umlilo, ethi akashonga sidle. Wadla noAdam. Now fast forward, umuntu waxabana noNkulunkulu, and this is what we lost. We lost everything in Genesis chapter number 1, 27 and 28. We lost dominionship, we lost the power to subdue, we lost everything. Now God derived a plan of how we can go back to be that until Christ came in the New Testament. But where we read, I want us to see ukuthi even before Christ afika, uNkulunkulu had always a plan. Touch your neighbor and say, "God has a plan." So uthi usubhedile, kanti God, uyabona lento yokuthi uhleli la namhlanje, ngisho ngabe uwena ubu ignorant, ngisho ube uwena ubu ever womndeni wakho, for the fact that you have sat here this morning and hear this word, it's because God has a plan. For the fact that you are hearing what he is saying now, it's because God has a plan. Hallelujah, hallelujah. So because he had a plan. Now there was isizwe sikaNkulunkulu sakaIsrael ayesithanda kakhulu uNkulunkulu. Uyamkhumbula uMose? UMose ehamba yosikhulula lesi sizwe sakaIsrael. Uma ngabe sesikhululile uMose lesi sizwe sakaIsrael, lithi iBhayibheli bahamba noNkulunkulu naba beyofika ngaseKenana balibone izwe abaya kulo, bese kuba ukuthi ingqondo zabo azikakaguqulwa ngoba i-consecration for isisizo ukuthi sifike kwi-dominion living. Now listen to me, listen to me. When Israelites were on the journey to Canaan, eKhanana yilaba beyobusa khona. Angithi eKhanana ila kwakuyizwe elinoju nezinyosi nobisi, yila okunamagrebhisi angangekhanda lakho. So kwakuyizwelani leli laseKanana lo? Touch your neighbor and say, "The Canaan is your dominion land." Okay, so eKanana kwakuyizwe lokuyobusa. Kuthiwe eKhanani yilawo uyohlala khona ezindlini ongazakhanga ngezandla. Hawu bazalwane bami, bazalwane bami, uma eKhanana magwaza kwakukhona ama-giants amade abathi mama bebeyohlola izwe bawabona bazibona bona beyintothoviyane. Now you can imagine ukuthi imizi ababe. You didn't get me, you didn't get me, you didn't get me. Imagine imizi ababehlala kuyona uma babe ngama-giants amade kanjalo. Kusho ukuthi it was not just ordinary houses. Lapha sikhuluma ngama-double story because kwakuhlala ama-giants in these houses. Kodwa kwakuthiwa ama-Israyeli azoyohlala kuleyo mizi ngoba uNkulunkulu uzobaxosha sebeyakhile. Bazalwane, a dominion living is when you don't sweat much, but others do for you and you come and enjoy the fruit. Dominion living is what Isaiah is prophesying, that sons of strangers will build up your walls and their kings will come at your feet and worship your God. That is dominion living. Dominion living is when you don't struggle. Destiny helpers come your way and be your aid and be your help. Please give me sounds. And be your help and be your aid. That is dominion living. So eKanana, they were going to have or to live dominion life. Dominion life. Dominion life. But uMose obakhiphe ebugqilini ebasa to dominion life akangabange sangena yena, because when God spoke to him, consecration, consecration, consecration. In consecration system, God speaks to you, gives you instructions of what you must do, and if you don't do what he says you must do, you will never, you will see dominion life, but you will never live it. Uyolibona iKhenana kodwa ngeke ungene kulo. uMose mhlambe futhi angisho lento bafundi mfundisi kababo, uMose akavinjwanga izono zakhe ungangeni ungayiphili idominion life. Ngithe idominion life iKanana. Ngithi uMose akavinjwanga izono zakhe, akavinjwanga ukuthi wake wabulala ukuthi angangeni eKanana. uMose akavinjwanga futhi amaGibhithe ukuthi angangeni ekubuseni kwakhe. uMose akavinjwanga izitha ukuthi angangeni ekubuseni kwakhe. uMose wavinjwa amakholwa ayehamba nawo besonta ndawonye nawo, awulibonile insika yefu emini, ayibona insika yomlilo ebusuku. Amakholwa ayelibonile ulwandle olubomvu luvuleka bewela bewelela ngaphesheya. Amakholwa ayekubonile ukudla okwabhakwa ehlane okubizwa ngemana. Amakholwa that have seen miracles of this God, but iwona avimba uMose ukuthi angangeni ekubuseni kwakhe. Cela ungithinte sethani, ungabi isizathu sokuthi ngingakuphili. Ukubusa. Lithi iBhayibheli amcunula uMose. Kwi-consecration kuthiwe Mose khuluma nedwala. Kuyini bazalwane? Kwi-consecration, in the setting apart where you are given instruction by the Lord, kuthiwe yenza njani? Khuluma nedwala. In the consecration of this church kuthiwa ngo-8 siyathandaza. In the consecration of this church kuthiwa ngolwesine siyathandaza. Kodwa amakholwa ayedle imana sutha. I always say the portion of Moses will never be my portion. Mina wena ongamane ungangena ekhana nayi mina. Angisoze aba uMose mina ngidlala abantu. Uwo ngeke ungena hayi mina ngiyaphakathi. Uthiwa uNkulunkulu wathi khuluma nedwala kuphuma amanzi. Bese lithi iBhayibheli uMose wathatha induku ecasulwa abazalwane. Ha bafowethu. Oh bafowethu, lento yokucasulwa umzalwane la endlini into ejwayelekile kodwa ngicela ungavuma kwenza uthathe induku. Ningizwile kodwa abantu abakholwayo? Amakholwa adina umfundisi wawo uMose, ububani wena? Liyakuhlalisa liyakususa liyakuhlalisa. Sicela ukuthi uhlala qondene nephole. Cha socela ukuthi ubekezele uzobuka kwi-screen. Noma ungabuka kwi-screen kodwa ungayithathi. Tshela umakhelwane thana ungalishayi idwala. Khuluma nedwala. Yes. Because labantu ba capable laba bantu lo oseduze kwakho capable ukwenza wena ushaya idwala ucapable lo hleli naye. Ngithi mina lo wazi imangaliso ucapable ukukushayisa idwala. Kodwa ungalishayi khuluma nalo. Yenza njani? Yes. Khuluma nalo. Something interesting I watched director Nonjabulo. Something interesting that I watched last Sunday. I watched on TV yaseKelimai. Something interesting. Uyasuka amahlu uqeda iculo. Uyabona lo muntu oseduze kwakho uyakwenza ushaya idwala. Uyaqedwa amahlu ukucula, uyaqedwa amahlu ukucula. Hallelujah. Hallelujah. Uthatha imic. Uyinika uphumeze. Uyasukuma uphumeze, uyasondela uphumeze. Hallelujah, hallelujah. With our hands lifted up. Uyathetha uphili, uthi yimi. Yimi. I watched it on TV. Uthi uphili yimi. Ngesikhathi abazalwane ethi uphumeze hallelujah, lift up your hands, lift up your hands. Abazalwane baphakamisa izandla. Asondele uphili. Athi lethi mic yami yimi. Yimi. Ayithathe uphili mic. Athi hallelujah. Hallelujah. Amakholwa mawavula amehlo. Uthi kanti kwenzakalani? Ahlehle uphumeze. Mayahlehla uphumeze. Athethe uphumeze athi mntu kanti kwenzakalani? And this is I watch on TV. I was not here. Lo seduze kwakho capable ukuthi ukushayise ini. Mtshele thani makhelwane kuyakhulunywa nedwala. Alishaywa idwala. Kuyakhulunywa nedwala. Alishaywa idwala. Buka imovie. Manje uma ushaya idwala use uNkulunkulu useyamdonsa uMose. Uthi nanti izwe lokubusa kwakho uzolibona kodwa ngeke ungene kulo. uNkulunkulu kanti unjani? Yindaba ungathi laba abangikhubile okumele bangalingeni. Uthi uNkulunkulu angikhulumanga nabo kwi-consecration, ngikhulume nawe kwi-consecration. Uwena engimnika umyalelo kwi-consecration. So listen to this, and uNkulunkulu akadili inhlobo nalabo abamkhubile. Ngiyazi ukuthi ufuna ukuthi bebengikhubile, but uNkulunkulu akanandaba lokuthi bebekukhubile, unendaba ukuthi wena wenze. God cares about your response. Oh, this is a factor of dominion living. Khona ukubusa oyogcina ukubuke ngamehlo ungangenanga kukho kanti wena ulibala abakukhubile. Am I communicating in this house? Yeah. Ngoba abakhubanayo bohle bekhona. Sethi ke uNkulunkulu leli izwe uzolibona kodwa ngeke ungene kulo. Bese lithi iBhayibheli emva kwalokho uMose wafa. Emva kwalokho uMose wafa. Buka kuMose masefile khuzwayo. uNkulunkulu akaqali abize laba lalelani ngicela ukumhlangano ukuthi nimkhubeleni uMose. Wazi uMose wangangena nangu sefile no. Uya kuJoshua okhalayo okhalela uMose. Uthi Josh uzokhalela uMose kuze kube nini? Now rise up. Wena ke manje osuzophatha leli bandla elinabantu abakhubanayo. Uthi ke Joshua wena bahamba uyobangenisa. Asimyeke uJoshua bazalwane. Ngifuna ukufika la sekukhona khona uSamson ngoba isikhathi sami sesigijimile. Uma uSamson ezalwa kuthi uzalwa lawo ma-Israelite ayenikezwe ukubusa, ayenikwe ini okubizwa ngani, okubizwa ngani lokhu kubusa, okubizwa ngani? I want to see if you are with me. Okubizwa ngani? NgeKenani. Ama-Israyeli ayenikwe ukubusa okubizwa ngeKenani. Lawo ma-Israyeli kuthiwa ahlunyunyezwa amaFilisti. The Philistines persecuted them for 40 years. For how many years? 40 years. And kulo 40 years uma ngabe ehlushwa uNkulunkulu useya kumfazi kaManowa. Umfazi kaManowa ingelosi iyafika kuye la sifunde khona. Ithi I know ukuthi uyinyumba uzali. But let me tell you something. Uzokhulelwa uzali. But listen to these blueprints. Uzozala umntwana. Ungaphuzi lutho. Do not drink wine. Do not razor his hair. Because he is consecrated. He is set apart. He is of the Lord. To do what? Ukulwa. Abulale. Anqobe amaFilisti. AmaFilisti asenihlupha iminyaka emingaki? Oh, 40. Now their dominion living was to live out of the hands of Philistines. Okay? Ukubusa kwabo kwakukhuluma ngokuthi baphumelele ekunqobeni amaFilisti, abasekho esandleni samaFilisti because amaFilisti ayibenza izigqila zabo. But dominion living says, I am no longer a slave of Philistines. So this boy that will be born is for conquering, subduing Philistines so that we can have dominion. Right? So mayezalwa uSamson in chapter number 13 verse number 24 kuthiwa in due time lo wesifazane wazala ingane, umfazi kaManowa wayiqamba igama lengane wathi uSamson. Bese uthi verse number 25 kuthiwa yathi izalwa nje lengane, the spirit of the Lord began to stir him at times. Umoya kaNkuluNkulu wawehlela kuye. Umoya kaNkuluNkulu wawehlela kuye because he was born with consecration. Kusho ukuthi babchi kwi consecration we also receive the spirit of the Lord. This is a factor for dominion living. But the spirit of the Lord, we do not only receive him, he stirs us. Lithi negama ngesiZulu, he stirs us. When he stirs us, when he stirs us, uthi umfundisi ukugoqoza. It's there in verse number 25. It's there in verse number 25. Yes, sir. Verse number 25. Same chapter 15, mfundisi. Verse number 20. Read, you can read. Nakho ukumqhuba kona ukumgoqoza. Umoya kaNkuluNkulu waqala wamenza njani? Wamqhuba. In consecration, the Holy Spirit begins ukusiqhuba, to stir us. What does this mean? Uma ngiqhuba umoya ongcwele ungisa emadlelweni aluhlaza. Uma uMoya oNgcwele ngiqhuba, ngithi ngitadisha angise kuma chapter azophuma kwi-exam. Uma ngiqhuba uMoya, ngithi ngitadishela i-interview, angenze ngifunde imibuzo abazongibuza yona. Kwenze njani? Ngiyaqhutshwa uMoya oNgcwele. Namhla ngiyaqhutshwa uMoya, ngithandaza, Nkosi yami, mangihambi mihla yonke kanye nawe, Nkosi. Uma ngiqhuba uMoya, kusho ukuthi unyawo lwami aluyi kwa left uma izinto zami zikwa right. Uma ngiqhutshwa uMoya, ungihlanganisa nabantu who are my destiny helpers. Ngoba ngenziwa yini? Ngiqhutshwa uMoya. Tshela umakhelwane, thani siyaqhutshwa uMoya ukuze sibuse. Uma ngiqhutshwa uMoya, uMoya ungihloleli kubangani aba-wrong, abangama-destiny deleters. Uma ngiqhutshwa uMoya, uma ngiqhutshwa uMoya, kunezinto engingazenzi ngoba uMoya uthe angingazenzi, hayi ngoba engincisha zona, kodwa ungisizela ukuthi ngikwazi ukubu. Bayangizwa bangcwele? Kufuna ukuqhutshwa uMoya. You will never ever taste dominion living uma ungaqhutshwa. The Spirit of God must stir you up. The Spirit of God must stir you up. The Spirit of God must stir you up. Uma uqhutshwa uMoya, uMoya uzokutshela. Yazi bazalwane, khona izinto ongeke utshelwe omunye umuntu uthi ungayibhali. Bazalwane, usuke wafika kwilevel yokuqhutshwa uMoya, uthi ubhala istatus, akudelethisa abantu bengakasifundi. Uqhutshwa uMoya, qhutshwa uMoya, ngoba uMoya uyazi ukuthi lento oyibhalayo izokulahlekisela ngabantu bedestiny yakho. Masuqhutshwa uMoya, awuhamba ushare yonke imfucuza lana ku Facebook wakho. Suqhutshwa uMoya ke lapho. Ya, suqhutshwa uMoya, ngoba kukhona abantu, mntanami, ozothi wena wenzani ikhanda, uthungana kahle ekhanda, kodwa bathi bayangena, batshelwe omunye ukuthi nangu umuntu owenzana kahle ikhanda. Bathi bayafika, izinto oyibhalayo mayibabo, bethi hayi, ngeke ngikwazi kwenziwa yilo muntu onjena mina ikhanda. Ungafiki in your dominion living ngoba uhlulwe uqhutshwa uMoya. Ithi iBhayibheli, from that day Samson waqhutshwa uMoya. So in consecration we are being stirred by the Holy Spirit. Moya kaNkuluNkulu maweqhuba, bazalwane bami, ukutshela nokuthi gqoka kanjani, akutshela umbalo okumele ugqoke uya kwi-interview, kanti upresiding officer we-interview uzochazwa yilelo shethi lakhe eliyisikotshi. Manje wena uvele uvuke nje, uvele uvuke nje, ugeze nje, yeyi bantu abami, awuveli nje uvuke ugeze. Ngisho amanzi ogeza ngawo kumele, uma uqhutshwa uMoya, uyakhuluma namanzi. Awuvele ugeze ngamanzi amhlophe, ukhuluma namanzi ogeza ngawo, uthi wena uyigazi likaJesu, ngoba ubazi abantu ozohlangana nabo la uyakhona emsebenzini. La uyongena khona, uyosebenza nabantu abangena emanzini apink ekuseni. Tshela umakhelwane, thani funda ukuqhutshwa uMoya. Ya, mhlambe hey, nina niyazi impilo. Hey, lalela, estaff room uyongena nabantu abageze emanzini apinka ney'nhlayiya, wena uvele wageza nje nge-Sunlight. Mawuqhutshwa uMoya, umuza uMoya kaNkuluNkulu usageza, uthi riba shata kaphaya kathola hana maseliyata, kanti awazi ukuthi uMoya udilutha lamanzi ukuthi awabe igazi likaJesu elikwazi ukudlibhiza zonke igodlo zobumnyama. La uyovela khona kuvela umuntu onenhlanhla, la uyovela khona kuvela umuntu onefavor, la uyovela khona kuvela umuntu othandekayo, ngoba uqhutshwa uMoya. Inkinga wena uqhutshwa uMoya, uqhutshwa inyama yakho, uqhutshwa yikhanda lakho, uqhutshwa yiconsi lakini, uqhutshwa namadimoni amandiki namandawe, awuqhutshwa uMoya kaNkuluNkulu. Oh hallelujah, oh hallelujah. Yeah, fanele ukuqhutshwa uMoya. Kuthiwa the Spirit of God stirred him up from that day. Bese lithi iBhayibheli. The next chapter, chapter number 14, I'm going to summarize it for you. Please read it at home. Lithi ku chapter number 14, wayesehlela eTimna. ETimna wayesebona intombazana ayese wayithanda. Le ntombazane yayiwumFilisti. Intombazane yayiyini, bazalwane? Intombazane yayiyini? Mamncube, fanele uma ungilethela ithawula kungabonakala ukuthi uyaliletha, ngoba abazalwane bami basathanda indaba. Uyabona nje, ngiyaxaka ukuthi yini le abayibuka emva kwami, kanti wuwe. Yabona, fanele ube nendlela yokuliletha ube ngathi awulilethanga, ube invisible. Qhutshwa umoya, mama, qhutshwa umoya. Kuthiwa uma yehlele eThimna wabona ini? Intombazane, wayithanda intombazane ewumFilisti. Ngicela sibuyele emuva. USamson uzalelwe ukubulala amaFilisti, kodwa wabona intombazane ewumFilisti, wayithanda. Lithi iBhayibheli uma ngabe ebuyele ekhaya, wafika watshela ubaba wakhe, wathi, "Ngicela ungithathele leya ntombazane ukuba ingane ibe unkosikazi wami." Lithi ubaba wakhe wayengafuni. Bese lithi ivesi elilandela lapho, because his father did not know ukuthi it was the Lord, it was the Lord who made Samson to fall in love with the woman of Philistine so that he can gain close proximity. Bazalwane, kwi-consecration sifike sigcwaliswe ngamandla, sinikezwe ama-blueprints, sifike futhi emva kwalokho siqhutshwa umoya, emva kwalokho sinikeze i-wisdom, emva kwalokho a-orchestrate izinto zethu uNkulunkulu. Kanti orchestrateile ukuthi akathi mayehla nje ehlele eThimna vele abona umuntu amthande, ngoba uNkulunkulu ufuna athole indlela yokusondela kumaFilisti ukuze anqobe amaFilisti, ukuze uIsrael uzobusa naye abuse. Fast forward, washada uSamson nalentombazane. Thiwa esendleleni eyoshada intombazane, kwaqhamuka ibhubesi, a young lion. Yathi mayiqhamuka, bese kuthiwa umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwakhe, ngoba uma ngabe uqhutshwa umoya, kufanele endleleni ama circumstances ohlangabezana nawo, the Spirit of God will give you power and strength to conquer them, not to run away from them. Can I repeat what I just said? Inkinga yakho resigna njalo because you can't face amabhubesi. Lalela, ngisho usendleleni yokunqoba, amabhubesi ayaqhamuka. I wish someone can hear me. Even in your dominion living, on your way to your dominion living, amabhubesi anjani? Wena inkinga uqhutshwa umoya, make kwaqhamuka ibhubesi uthi akusho ukuthi bengadalwanga uNkulunkulu. How many times have you given up and you say bengadalwanga uNkulunkulu, ngoba uhluleke ukuqonda, ukuliqonda ibhube? Hey, mtshela makhontshane, liyaqondwa ibhubesi elisendleleni yakho. You keep on quitting, kuyoze kube nini? The young lion was in front of him on his way going to a woman that the Lord has caused him to love. Oh bazalwana, ngazi noma niyangizwa nikule ndlu, sengathi ningasondela kodwa eduze kwami. He was on his way to a woman that was caused by the Lord for him to. Lalela, wayesendleleni yomsebenzi awunikwa uNkulunkulu, kodwa kwaqhamuka ibhubesi. Wayesebenza kwinkampani yakhe, i-idea ayeyinikwe uNkulunkulu, kodwa kwaqhamuka. Wayesemshadweni ayewunikwe uNkulunkulu, kodwa kwaqhamuka. Now you were told wrong things. You were told ukuthi kule ndlela wabibikho amabhubesi, and I'm here to tell you, lizoqhamuka ibhubesi. Oh, can I repeat again? Lizoqhamuka ibhubesi. Cha, kusho ukuthi bengeyona nje promotion yami lena. So lokhu ngingene kule promotion, uMr Mudli akangizwile, akangizwe. Pastor acela ukuthi ungikhuleke. Hayibo, yini leyo? Yini leyo? Yini leyo? Engathi le nkampani ngisheshe ngayiqala, kusho ukuthi nje lento yenkampani akuyona eyami, fanele inikezwe obani bani ngoba mina amaklayenti kimi awezi. Yini leyo? Ibhubesi, ibhubesi laqhamuka, ibhubesi kuthiwa waliqonda uSamson. Bese kuthiwa ngesikhathi ethatha istep eyaphambili, awu bafowethu, nansi into eyenzakalayo uma kuqhamuka ibhubesi. When you take a step forward, ezulwini bezwa izigi zakho zithi 1 2, bese ezulwini behlisa amandla. Kuthiwa amandla ahlela phezu kwakhe. Ngicabanga ukuthi-ke amandla ehla ngalelo langa, mamambulu, kwakuyilawo abizwa ngo-Lion of Judah, because ezulwini kunamandla onke ezimo zonke. Uma kune-barrenness, kukhona i-barrenness, kukhona ukungazali ezulwini, uma uthatha isitebhe siya phambili, kwehliswa amandla abizwa ngo-El Shaddai, the Lord who provides. Kunamandla ezimo zonke ehliswayo. Shuthi uma uthatha istep wasibheka isimo wangasibalekela, nansi inkinga yakho, awuvubaleka, avunejubane, unje nje nje ijubane. Kunini ushintsha ikhozi? Uyabaleka, ijubane. Kunini ushintsha indawo yokuhlala? Uyabaleka, unejubane. Yeyi wena, fanele kuyigolozela izimo, uyigolozele njengale genge kuthiwa i-illegal, uyigolozele njengayo, uthi ngiyahlala la, angiyindawo. Le kuthiwa i-illegal, uma ungekho illegal, ayikho into ekuhlanganisayo naleyo nto. Leyo nto ikhuluma nabantu aba-illegal, wena awungeni lapho, wena ulegal wena. Yabona, fanele izimo bafethu, mina ngiyafunda kubantu, ngiyafunda mina. Kuthiwa bahambe bethi aziyindawo. Inkinga wena, ibhube sithi he he, hamba, suyabaleka, mbaleki. Kuthiwa 30 June bethi asiyindawo. Obuza umakhansani, uzobaleka kuze kube nini? Uzobaleka kuze kube nini? Uzoshintsha inkampani kuze kube nini? Kwamadoda uzowashintsha kuze kube nini? Kunini ubaleka wena? Kunini ubaleka wena? Kunini ubaleka wena? Ngicela ukubuza kwamabala, lalela, yabo nje ubusula, ake yabo nje la uqhama khona ububalekile, kodwa njengoba usula, ake ufunde ukwenzani manje, ngoba nala ibhubesi linjani, nala ubaleke khona belinjani, futhi ubalekiswe yilona. Wena ke namhlanje ubusufundile, sale sewenza njani la? We first time visitor everywhere, hamba ubaleke, ubalekela amabhubesi. Amabhubesi akuyo yonke indawo, mntanami, ngikutshela iqiniso mina, akuyo yonke. Nala nje okusibona siyingcwele kanje, akumabhubesi, gcwala amabhubesi nala. Ungathi umpostoli akangitshelanga, ngakutshela, ngakutshela ngijuluka. Uma selikuvukela ibhubesi, nanso-ke into ayeyisho. Kodwa mina leli bhubesi ngeke lingenzeni, ngeke lingixoshe, ngeke lingibalekise, ngihleli la. Haleluya. Kuthiwa waliqonda ibhubesi, kuthiwa wayeseyalibamba ngezandla zakhe. Imagine, I've never heard anywhere where Samson was trained to kill the lion, but umuntu we-consecration ufundiswa umoya ongcwele. Lalela, yekela ulokhu uthi lento ngeke ngikwazi ukuyi-applyela, ngiyifundanga. Umuntu we-concentration ufundiswa moya ongcwele. Walibamba ibhubesi, walidwengula, kuthiwa lafa. Kuthiwa wayeseyalishiya, bese kuthiwa endleleni ebuya, ebuyela ekhaya, wathi uma yedlula amakhakhasi ebhubesi ayisehlezi, yini lento ethandwa yinyosi, uju, kuthiwa isehlezi ihani. Amakhakhasi ebhubesa libulele. Yini amakhakhasi ngesiZulu? Yini? Isidumbu. Isidumbu sebhubesi alibulele ngezandla. Lasesihlezi utsho. Lezi zinto ozibalekelayo ziyindawo yoju lwakho. Hayi. We! Cela ukubuyela eGoli mina, abantu baseNatal abangizwa. Ngithi lezi zinto ozibalekelayo ziyindawo ye-honey yakho. Hehehe! Njengoba ulokhu ubaleka nje, bekumele uhlale ngoba uju lwakho lukule nto oyibalekelayo. Ibambe uyibulale, uzobuya ihlezi uju. So walithatha uju, wakhuphuka nalo waye ekhaya. Wafika wabantu bathi aze siluze uju lumnandi kangaka. Mhlawumbe ngiphinde ngimemezele. Ngithi lezi zinto okade uyibalekela, uma ungakuyiqonde kanye, zinoju lakho futhi uju olungakaze lizwakale. Kuthiwa wathatha uju wabuyela ekhaya. And then kuthiwa uma yefika ku chapter number 15, chapter number 15, kuthiwa uSamson, no, same chapter, kuthiwa uSamson, amaFilisti noma abantu bakaIsrael in fact, kuthiwa bamthatha bathi, "Hey wena, usiqhathela namaFilisti." Bathatha umkaSamson bamlalisa nomngani wakhe. UmkaSamson abantu azobanqobela amaFilisti. Ngiphinde ngiyisubmit futhi le case okwesibili, Peggy, abantu azobaletha ekubuseni. Bathatha umfazi wakhe bamlalisa nomngani wakhe. Ungibetrayile, ungibetrayile. So nje uNkulunkulu noma ngathi angimthandazele, ngeke ngikwazi ukumthandazela, ungibetrayile. Hey wena, kunomuntu okwathatha umfazi wakhe wanika. Kunomuntu okwathatha umfazi wakhe. Uyakwazi ukuthathela umfazi. Isono esingathethelelwa ukuthatha umfazi womuntu ulale naye. Kuzo zonke izono, uma uyindoda olingeka ngaso ungalingeki ngaleso. Isono esingathethelelwa ukuthatha umfazi womuntu ulale naye. Asithethelelwa Jesus, asithethelelwa. Asithethe. Ucabanga ukuthi abantu beshayana becishe babulalane ngokuthathelana intombi? Ucabanga ukuthini ngomfazi womuntu? Kodwa uSamson bathatha umfazi wakhe bamlalisa nomngani wakhe. Kuthiwa wagcwala intukuthelo kumaFilisti, wehla, bathi, "Hayi, siyakubopha ngoba wena usiqhatha namaFilisti." Wathi, "Ngibopheni kodwa ningangibulali, ngehliseleni kuwo." Kuthiwa wathi eqhamuke kumaFilisti awu-1000, athi ayammemeza, athi, "Ya wena Samson." Kuthiwa uSamson, amandla kaNkulunkulu, wangabaleka futhi wangenza njani bazalwane? Mawuqeda ibhubesi kuyenzeka kuqhamuka amaFilisti awu-1000. Abangizwanga laba bantu. Awuthi ngiphinde kubo ngoba bangizwanga. Ngithi mina kuyenzeka ukuthi uqeda ukubulala ibhubesi kuqhamuka amaFilisti awu-1000. Ehe, musu lokuthi shuthi angithandazi kahle, angikho endaweni e-right. Ngithi ngiphuma kulokhu sengingena kulokhu. Yebo, kuyenzeka ukuthi uqeda ukubulala ibhubesi kuqhamuka amaFilisti awu-1000. Odlala iy'nyanga zithi kusho ukuthi umsebenzi kagogo awumngenisanga kahle, kwangamele ukuthi kube yimbuzi, kwakumele kube yimbuzi nenkomo, yingakho nje sekuphinde kwenzeke. La msungumosha imali yakho wena. Uma uqeda ibhubesi ayaqhamuka amaFilisti awu-1000. Musani ukufunda iBhayibheli, kholwani yimi. Lento engintshela yona iseBhayibhelini, uzofika ulifunde ekhaya. Ngilifundile mina. Kuyenzeka uma uqeda ibhubesi uqhamuka amaFilista. Bazalwane bami, angazi nganitshela kanjani lento. Musulokhu umosha imali yakho uthi kusho ukuthi lo mama wasenyakathe kangimhambile, ake ngizame waseSwazini. Samson akayanga kobheka lutho, ayasiyocinga ukuthi indaba ukuthi ginqika imoto, sathi sisavusa yona kube khona enye eginqikayo, ake siyocinga. Yekela ukucinga wena. Emva kwebhubesi qhamuka amaFilisti amangaki? Mtshele lo sethathana, yayaqhamuka amaFilisti a-1000. Uqeda ukunqoba ibhubesi futhi uma ubona ukuthi nginamanga ubobuza kuDavide, wathi eqeda ukunqoba ibhere kwaphinde kwaqhamuka ibhubesi, wathi eqeda ukunqoba ibhubesi kwaqhamuka uGoliath. Yenzeka, kuyenzeka. Ayikho into okumele uyoyicinga akukho eshodayo. Umdala kabi wena ukuthi ngathi ushodelwa imbeleko. Umdala kabi ngisho kwi-prem ngeke usangena. Kuqhamuke ini? Kwasekuqhamuka ini? Uthe uma uqeda ukunqoba ibhubesi kwaqhamuka ini? Oh hallelujah. Khona ngikhuluma naye nje la endlini ubhekene namaFilista 1000. Uyayibuza ukuthi uNkulunkulu ngenzeni. Nansi enye into engifuna ukukusiza ngayo real quick. Ngiyazi ukuthi ireligion ikutshela ukuthi mangabe kuqhamuke amaFilisti yakutshela ukuthi kushuthi uNkulunkulu ukulahlile, kushuthi uNkulunkulu ushiyile. Athi ngikusize, athi maye qhamuka amaFilista 1000 eboshiwe uSamson, lithi umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwakhe waqashula iy'bopho abambophe ngazo, lithi wathatha umhlathi wembongolo wawashaya wawaqothula, akabalekanga. Asibaleki. Yey, asibaleki. Siqonda ngqo, siwaqonda ngqo, siwaqonda ngqo. And into eyenza amandla kaNkulunkulu am empower, it's because he did not run. Running is a declaration that I don't trust you, oh God. Can I repeat that? Running is a declaration that I don't trust your power, oh God. From the days of John Baptist, this kingdom suffers violence. Not the sissies, not the Buddhists, but those who are violent. They take it by. Touch your neighbor and say, learn to take it by force. Learn to take your dominion life by force. Ungacabanga ukuthi amadimoni akini azokuvumela wena uphumelele. Amadimoni akini wena enza umkhulu wakho waze wafa engenayo ngisho inkomo eyodwa. Kini wena wazalwa ngekho ngisho isondo lebhayisikile phezu kwendlu. Ungacabanga ukuthi amadimoni akini azokudedela wena uthenga imoto nje kanjalo, ugijima uyayipostela abangani bakho, bese ucabanga ukuthi amadimoni akini azofolda izandla, azoyifuna iginqekile. Yingakho kumele uwaqonde ngomhlathi wembongolo. In the name of Jesus, I cover my car, I cover my job, I cover my children, I cover everything I have. Shaya ngomhlathi, shaya ngomhlathi. Ungacabanga ukuthi amadimoni akini azovuma wena uqashwe nje usebenze kube mnandi. Kuzovuka amaFilista 1000 phakathi emsebenzini, ngoba kini akekho noyedwa wake waqashwa, kuyaqala ngawe. Thatha umhlathi wembongolo. Asibaleki, sishaya ngomhlathi wembongolo. Asiresign, sishaya ngomhlathi wembongolo. Asiyeki, sishaya ngomhlathi wembongolo. Asibaleki, sishaya ngomhlathi wembongolo. Wenzani? Ngiyanqoba. I'm subduing for my dominion living. Let me close. Let me close. Hula higher. Hula higher. Verse number 20 of that Judges chapter number 15. Lithi uSamson wabusa iminyaka ewu20 ebusa amaFilisti. He had dominion over Philistines for 20 years because he was a man of consecration. He was a man of consecration. Until one day in chapter number 16, he met Delilah. Walimaza i-consecration yakhe. Kwakuthiwa le imfihlo. Ungayixoxeli umuntu ukuthi inwele zakho akumele igundwe. Ukuthi wena ungakuphuza okuyiwayini. But in chapter number 16, after he has reigned in dominion for 20 years, dominating Philistines, in chapter number 16, he met a woman by the name of Delilah. She asked him for the first time, he lied. She asked him for the second time, he lied. He said, "Amandla ami aphela nami ngiba njengomuntu wonke mawuke kwenzeka ukuthi eqamba amanga." She asked him for the third time, "Ikuphi imfihlo yakho, Samson isithandwa?" He lied. And bese lithi iBhayibheli, he began angry by her nagging. He began angry by her nagging. Wayesekhipha izinto zesifuba seconsecration. The door the enemy used was anger. The demon used is not Delilah, is nagging. Ungibangela isicefe yingakho ngiyeka. Ungibangela isicefe. Yabona lento yedubiology yakho amadimoni lawa amadimoni. Amadimoni lento ekudubisayo amadimoni. He began angry of her nagging. Madimoni afuna ungabe usabusa kanti wena udalelwe ukubusa. He began angry by her nagging. Stand on your feet. And then the Bible says he told her izinto zakwi-consecration. Walimaza i-consecration yakhe. Wathi amandla ami aseyinweleni. Muke wangigunda i-dread yami ekhanda. Ngifana nabantu bonke. Kuthiwa uDelilah wamemeza amaFilisti wathi wozani. Kuthiwa wabiza omunye ungalaleli abantu be-religion bethi uSamson wahlala emathangeni emathanga. Yini into entsha ngamathanga? Ngani wena wakhula uhlaliswe emathangeni uma wakho? Indoda nje yabona ithanga, indoda yini into entsha ngethanga? Indoda nje yabona ithanga nje indoda nizosakhela ama-rapist emasontweni. Nizosakhela amadoda enza i-GBV emasontweni. Nishumayela into engekho. Ithi indoda mayibona ithanga, indoda mayibona lapha ebhisha uhambi wena. Manje ingane fanele izingamtholi uJesu. Ngoba nakho ingene ngesigqebhezane esontweni esiveza ithanga, sekumele ijike kuye ekhaya iyogqoka ishweshwe. Ngoba indoda yabona ithanga. Uma wakho engakuhlalise nethangeni wena ndoda usakuzela. Ujompuzela lana. Ngoba wena ohlala ethangeni likanyoko akuncelisa ibele. Indoda yabona ibele, icleavage yabona ibele. Yey wena ibele wakhula ngalo wena. Sengazi izingane zingayi, sengazi izingane engamthola uJesu. Ngoba nakho ingane ingene esontweni igqoke into ye-cleavage, ayinakho nje okunye ezogqoka inalokho, yathenga lokho okune-cleavage ingane. Nizosakhela amadoda enza i-GBV ngale religion yenu. Nizosakhela amadoda angama-rapist ngale religion. Because le ndoda le elokhu niyicashisise ibele, le ndoda icashisise ibele, le ndoda niyicashisise ibele, ihlezi ibona ibele lapha ebhishi. Emhlangeni le ndoda ihlezi ibona ibele lapha kwaNongoma nethanga. Emkhehlweni ememulweni ngakini kuyicece le ndoda ihlezi libona ibele nethanga selilisha uma selisesontweni. Hey, musani ukufuna singafiki ekubuseni kwethu nini. Yekani ingane uma uJesu eseyisebenzile zeseyiqhutshwa umoya. Uma uJesu esezenze njani? Ezisebenzile seziqhutshwa yini umoya. Umoya ozoyitshela ukuthi ayigqoke. Hayi ukuthi umama uyibani, uvala vala mntana mvala ibele. Vala indoda yakho amehlala. Hayi ibele lengane. Ngoba phela inkinga kusho ukuthi indoda yakho. Akuyona ibele lengane ngoba Haleluya. Masiqhutshwa umoya lengane ibele, umoya ozoyitsha vala mntanami ibele ukuze ubukeke ugqoke in modesty. Kusho bani enganeni? Umoya. Ngoba isiqhutshwa ubani? Umoya. Ngoba njengoba lokhu uyivalisa ibele ingcengce la esontweni, kusho ukuthi ingane mayithi iyagqoka ekuseni ibona ukuthi into iveza icleavove, ingane iyalova kuphi enkonzweni kanti ngalelo langa bekuyimpendulo yayo. Manje ke lento yokushumayela iscripture ngendlela ewrong, kuthiwa uDelila wamlalisa emathangeni, wathi, "Samson, isithandwa, akupha amandla akho. Uma ungithande ngempela, ngitshele imfihlo yakho." Ayibanga kanjalo, bazalwane. Thiwa uSamson wathelele uDelila, wabiza intombazana, wathi, "Lethi razor." Wayeseyamphuca ikhanda lowo sisi, ephuca uSamson. Ngesikhathi uSamson lo emsusa inwele, uDelila wayegijima ememeza amaFilisti, wathi, "Ngenani." Thiwa sisondela amaFilisti, uDelila wayeseyamemeza, "Samson, vuka, vuka, Samson." Thi uSamson wathi uyavuka, ethi uthi uyayishake, ethi uzozwa amandla, kwasho ukuthi amandla wasekho, ngoba usekhipha izinto ze-consecration. Ayikhishi izinto. Ingakho fanele ube nesikhathi se-consecration, ukuze ekubuseni kwakho ube nezinto uNkulunkulu akuthembise zona, ohleli ngazo ekubuseni kwakho. In my dominion life, I know that there are things uNkulunkulu ayikhishwa, ayikhishwa, ayikhishwa. Twanele wayikhipha, amaFilisters ambamba, amkopolota amehlo. That was the downfall of Samson. The downfall of Samson was to move from consecration. If you want to see your downfall, is the day you move from your consecrations. If you want to see your downfall, is the day the devil will tell you, "Stay at home, don't come to church." You will see the day. Yeah. Is that when the oh, bazalwane, ngicela ukuyisho lento, angazi ngizoyisho iminyaka emingaki kuleli bandla. Uma ufuna ukwazi ukuthi uSathane ufuna ukudila nawe yini, bomuzwa ngokuthi athi, "Hlala, ungayi ekuhlanganyeleni nabazalwane." Usuke efuna ukudila nawe uwedwa. Samson wasuka kwe-consecration, Sathane wadila naye yedwa, wamkopolota amehlo. Umoya kaNkulunkulu obumqhuba ungasekho. Sathane wamkopolota amehlo, bethi, "Dansa, dansa." Kuthiwa waya ngaseyinsikeni, wathi, "Ngicela ningithathe ningibeke ngaseyinsikeni, sengiyavala bafowethu, siyathandaza, ningixolele, ngiphume eGoli." Kuthiwa waseyadansa, wasethi, "Ngicela umfana ngithatha ngise ngaseyinsikeni," engasaboni. Kuthiwa mayefika ngaseyinsikeni uSamson evala amehlo, amaFilisti kuthiwa ayehleke, ejabula, eshaya izandla, eshaya izandla. Kuthiwa uSamson in verse number, Moya oNgcwele, what verse is this? Sure. This is chapter number 16. This is chapter number 16. Uverse number 17, kuthiwa he finally told her yonke into. Kuthiwa ngesikhathi amaFilisti emona, athi, "Samson, sondela, sifuna usidansele." Kuthiwa ayephuza nanotshwala. Ngesikhathi ephuza utshwala, athi, "Dansa." Waseyadansa, wayesethi ke, "Ngicela ukuthi ningisondezele eyinsikeni." Bethiwa base bembeka in the middle of two pillars, okuyiwona ayibamba indlu. Uthi uSamson kuverse number 30 waseyathandaza, wakhumbula ukuthi lento yedominion ngangiyithola eNkosini, lento yedominion ngangiyithola eNkosini, ngangiyithola eNkosini, ngangiyithola eNkosini. It counts. Ungafi kabi, ungafi kabi ungabuyelanga lawa uyithole khona lento. Ungafi kabi. Isitori sikaSamson ngisithanda ngoba asipheli kabi. Imovie emnandi, ayipheli kambi, iphele ebuyela kuye. Wathi, "God, remember me one more time." And then he began to speak his end, and he said, "So that I may die." I want to believe, Mambulu, ukuba uSamson akashongo ukuthi, "So that I may die with the Philistine." Ukube wathi, "Remember me one more time so that the Philistines can die," the Philistines were going to die and Samson was not going to die. But he said, "Remember me so that I may die with the Philistines." Kuthiwa ngaleso sikhathi kwezwakala iy'nwele zithi. Ngithi mina, in your dominion living, whenever sewubhedile, buyela kuye, uthi, "Inkosi, ngibambe kube kanye." Kuthiwa zezwakala iy'nwele zithi. Izokhula ngendlela engakhulanga ngayo ekuqaleni. Aya aya aya. UNkulunkulu wathi lona umNaziri ozobulala amaFilisti. UNkulunkulu wathi, "I am creating a man so that man can have a dominion." The word of the Lord has the final say. The speaking of the Lord has the final say. Noma ungabheda, but lokho akusho, it will remain. You are born for dominion. Makumele akhulise iy'nwele, uzoyikhulisa. Kuthiwa wayibamba iy'nsika, wayibamba iy'nsika, wayibamba. Angimazi wayethini uma haleluya.